Ngiyabingelela. Ngike ngakhuluma ngendaba yalesa sihlahla lesi simile kwesinye. Uma ungumuntu ohlushwa isilwane, ulalwa isilwane, ulala ucindezeleka, uphupha udla, kukhona into oyidlayo. Uvuke ekuseni isisu sakho sitshatsharaha, system yakho ingahambiselani nawe. Ngathi thola lesa sihlahla, thothe nje lesa sihlahla lesiya usithathe usishuke noma usigcobe, usifake emanzini ugeze uzolokana ugeza nje ngaso izinsuku zibe u5 zilandelelana. Isilwane lesi siyobe silala nawe sikugqilaza, sikuthomenta, esivala izinto zakho ohanjiswa naso obelethiswe sona. Eso silwane leso uyobuhlukene naso, impilo yakho iyokwazi ukuthi ibe right, uyokwazi ukuthi uphile kahle, izinto zakho ukwazi ukuthi uma uzihlanganisa zihlangane. Ugeza izinsuku eziwu5, awugezi ngensipho, ugeza ngamanzi nalowa muthi, ugeza njalo ntambama mase uzolala ngaso lesi sihlahla around abo9. Ugeze ngaso, emveni kwalokho ungasuli ubese uyahamba uyolala. Asikho isilwane esiyophinde sikulandele, uyophila kahle, uyoba right, izinto zakho ziyokwazi ukuthi zivuleke. Siyabonga.